Siyabingelela, sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha unikezwa ukhiye. Uma uphupha unikezwa ukhiye, leli phupho livame ukuba uphawu oluhle kakhulu. Ukhiye ephusheni uvamise ukumela amathuba, ukufinyelela kokuthile noma ukulawula impilo yakho. Kodwa-ke kuya ngokuthi ukhiye unikezwe ubani nangendlela ozizwe ngayo ephusheni. Uma uphupha unikezwa ukhiye umuntu omdala noma oyisibonelo esihle kuwe, lokhu kuvame ukubonisa ukuthi uzothola ithuba elisha empilweni yakho. Kungaba ibhizinisi, umsebenzi omusha, ubudlelwane obusha, noma uzofinyelela ezintweni obungakaze ufinyelele kuzo. Ukhiye ephusheni umele isifundo sokuthembela, ukufunda, nokuvula amathuba amasha. Uma unikwa ukhiye ephusheni kodwa ungawusebenzisi, lokhu kungabonisa ukuyeka noma ukuphuthwa ithuba elihle ngenxa yokwesaba, ukungazithembi, noma ukungazi okanye ukungaqondi. Uma uphupha unikwa ukhiye ngendlela engacacile, mhlawumbe kungenasizathu esicacile sokuthi unikelwani lokhiye, lokhu kungasho ukuthi izinto ezinhle zizoza ngendlela engalindelekile. Leli phupho lingaveza ukuthi unesibindi, amandla, noma ikhono lokusebenzisa amathuba ngendlela efanele. Ngamafuphi, ukuphupha unikwa ukhiye luwuphawu lokuthi izindlela ezintsha ziyeza. Khumbula ukuthi ukhiye ungakusebenzisela ukwenza izinto ezinhle nezingcono empilweni yakho. Ukuba nesibindi nokusebenzisa amathuba akuzungezile kuyisisekelo sempumelelo. Siyabonga, nisale kahle.